Lesgezi indaba ze-1KZN TV ifundela uSamukelisoka Nqulunga ngikubingelele mbukeli yasikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Kusolo wokufika ngelokudlwengula abe-March and March amashele samaphoyisa abasongoye bafuna kuhlehle izivivinyo. Uhlalo e-March and March kwisifunda ugu sabelocela ukuthi ke ezinye zezizathu ezenza babamba imashe lokushini lasegama lakhe ingenxa ukuthi ke kunokufika osanda kudlwengula ingane intombazane neminyaka eyishagalolunye ubudala bathi ke bamile kuthena bokufika abahambe ucela usho lokhu ngesikhathi kuqhubeka imashe lokushini lasegama lakhe. Usihlalo we-March and March kwisifunda ugu uthi basukumise kakhulu ukunyukubezwa komntwana oneminyaka eyishagalolunye ubudala wasegama lakhe esideni wasanda kunyukubezwa ukufika kuleli ngokungemthetho. Ukusho lokhu ngesikhathi kuqhubeka imashi kuleli lokishi. Uthi sebefuna ukusebenzisana nezinduna namakhosi ingoba ibona banamandla okuxosha bokufika kuleli abangenazi izimvume. Engakusho nje ukuza legama lakhe besivele sikade sihlele okusho ukuthi kwavele kwaqondana ngoba ngesikhathi sisemhlanganweni owawuzolungisela le match oqala nqa ila sathola khona indaba zalomntwana onukubeziwe lapha eqina about sasesiphuma kulomhlangano saphuthuma khona okwenzeke saqhuquzela kakhulu ukuthi cha no we have to be here kumele size la sizosenda a strong message kodwa ke into esesi decide ukuthi asiza ukusebenza kakhulu zokurela kakhulu emaphoyiseni sizorela kakhulukazi einduneni ngoba induna namakhosi ibona abanikazi bomhlaba ekumele baxoshe labantu bokufika ikakhulukazi abangenawo amaphepha kule ndawo. Uthi kunesikhondla sokufika kuleli esiphethe bonke abokufika kuleli lokishi. Kuningi kakhulu la ngoba kuthiwa kunesikhondla sakhona la seforeign engafuni ukubiza igama ku TV nothi ngoba ngiyasaba ekuyisona esiphethe wonke umuntu wala igama lakhe siyaba bribe kuthiwa siyabanye siyabadonatela ingakho besaba siyasabisa sikhomba abantu ngezibhamu kuningi elikwenzayo kuthiwa isona ke siphethe wonke lama foreigner agcwele la ingakho enenkani kangaka ingakho ehlukumezanga. Uthi maningi amacala abokufika phelele emoyeni ngakho lo mphakathi uhlukumezekile ngenxa yobokufika. Maningi kama cases akusezwa ngawo sibikelwa wona ukuthi kunama foreigner authorities azobhanisa umuntu wesifazana ayovula icase inganako kuze igcine iyophela omunye ashaya intombazane la ahamba ayovula icase igcine iphelele emoyeni so izinto enjengana ezikhombisa ukuthi ngamanye amazwi kusho ukuthi umphathi wasegama lakho uhlukumezekile uhlukunyezwa yilama foreigner. Uthi njengoba bekunesitolo sokufika besivuliwe kuhambe bona bengabaholi ukuyosivala bebalekela ulaka lomphakathi. Isona ke lesi sithi ake siyosibheka njengamanje ngoba abantu uma ngabe khona isitolo esivuliwe baye badinwe kakhulu so ukuze kube right kube yonke ukuphepha sihambe siyosibheka thina singezwa ngamaphoyisa kuphela ukuthi sivaliwe sisibheke nathi njengama leaders then sibuye sitshela umphakathi ukuthi cha ngempela uvalile bese siyaqhubeka nohambo lwethu. Amalungu omphakathi abemasha athazwile ngesenzo sokufika obegoloza anxusa amaphoyisa ukuthi angenelele. Uzokhipha nesibhamu uSantos manje angimazi mina ngawangayeni wala nami kodwa uSantos uzokhipha isibhamu manje thiwa abajet ngiyazahamba yabo uSantos unezitolo netavern khona la kule ndawo le. Let me tell you one thing right? If you want to kill us who's going to kill you? Who's going to kill you? All of us come out blade. Who's going to kill you? Not come out here milk, you come out blade, right? Lona ukufika kunezinsolo zokuthi uyasatshwa kuleli lokishi ukolozela beMarch and March bazisa ukuthi yena ukuleli ngokusemthethweni. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze-1KZN TV ngisegama lakhe. Khona manje lokho inhlangano elisana nabokufika bakuleli ngokungemthetho eMarch and March eMandeni ithi ke ifuna amaphoyisa esiteshi saseSundumbili asebenzisane nomasipala waseMandeni ukusungula ke ikomiti lomphakathi ezoqinisekisa ukuthi akekho umuntu ovikela abokufika bakuleli ngokungemthetho. Amalunga lenhlangano abambeke iMarch nokuthula namuhla bebheke esiteshini samaphoyisa eSundumbili lapho ke behambise khona uhlu lwesikhalazo oluquketheke izidingo zomphakathi. Inhlangano ye-March and March ithi inika umasipala waseMandeni izinsuku eziyisikhombisa ukuba uphendule izimfuno zayo. Sikhathazekile kakhulu ngenxa yokwanda kwabezizwe zangaphandle abangenamaphepha asemthethweni abavula ama-tech shop, ama-salon futhi bayadayisa emgaqweni asebebizwa nangokuthi ama-street vendors ngaphandle kokulandela imithetho. Siphinde sikhathazeke ngokunikeza kwezinkampani kwasebe ezigasha ngokwazo abantu abangenazo izimvume zokusebenza okuwama work permit namavisa
kanye namapasipoti abagunyaza ukuthi babe eSouth Africa. Sifisa ukuthi makwakhiwe iqembu noma ikomiti elizobika emphakathini njalo ngenyanga ukuqhubekela phambili kulolu daba. Sinenkinga yokuthi abantu ngoba besuka endaweni eziningi labantu bokufika sebegcwele kakhulu la eMandeni ngoba babona la eMandeni sithule asenzi lutho. So sitheke singumphakathi waseMandeni zikhona insizwe eMandeni nathi asivele ngoba vele hayi ukuthi besingekho besikhona kodwa sibona sebebaningi kakhulu la eMandeni sebegcwele nje yonke indawo kufika abasha kahle sivinjwa ibona asikwazi kwenzani udayisa ubanana ngo5 udayisa ishumi ugcina ungazi ukuthi uzokwenza njani. Amasaluni laba bafowethu bagunda ngo50 bona bagunda ngo10 and bayanda bayabizana yabo kunezindaka esisaziyo esesitsheliwe ngaso esihleli bona. Abaholi bale march bathi kukhona abantu abavikela abukufika kule ndawo. Ngathi asihlangene eMandeni kakhulu ngoba labantu mabebaleka lapha abayizulwini babaleka beye la becashe khona kunoma stand ababacashisayo ngoba vele bayazuza ngabo. Siyazi ukuthi vele njengoba ngesila khona abanye nje bamile bayasibuka bafuna ukubuka ukuthi ubani ophambili ubani ohola lento kodwa ke makufanele futhi sifele izwe lethu sifele indawo yethu sizolifela akunankinga no baba bafa. Kanti uhlu lwezikhalazo zale march lwamukelwe umphathi steshi wamaphoyisa kanye nomunye wabaqondisi kumasipala waseMandeni. Ubaba umeya uNyanda uthi nizombambela le memorandum befisa ukuthi abekhona la ngenxa ke yokuthi umhlangano ubanjwe uyena akakwazanga ukuthi awushiye phakathi. Nami ngishwe kuona nje umhlangano kwathiwa ngoba lento enizele la ebalekile kakhulu asibe khona la kube khona ukuthi umkhandlu umeleleke. Sithathile ke sitholile impendulo ngingathembisa nje ukuthi izotholakala ngawo lo 7 days esinikwe wona. Incwadi yenu kweba umphakathi ngitholile ngizoyindlulisa nase district office la esiphethe khona. Ngiyethembisa ke ukuthi konke mhlophe okubaliwe izokuhlalela phansi sicubungule ngasesayidini lamaphoyisa. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseMandeni. Umkhandlu umela abafundi Student Representative Council esikhungweni semfundo ephakeme University of Zululand ongoyo uthi ke unxusele lesi sikhungo ukuba sihlehlise ke izithuku zokubhala kwezivivinyo zabafundi njengoba kade ke kumile amaviki amathathu kuphazamisekile ukufunda nokufundisa ngenxa ungabibikho kwamanzi kanye nokuthi ke bekujame ke uhlelo lwa online lwestudent lokufunda. Kubukeka kesibuyele kwesijwayelekile isimo sokufunda nokufundisa e-University of Zululand ongoye ngemuva ukuphazamiseka amaviki amathathu ngenxa yezingqinamba ezinto abafundi ebesibhekene nalesi sikhungo. Izizathu beziphazamisa ukufunda ukungabikho kwamanzi kanye nokujama kohlelo online luka Moodle okuyinkundla yokufunda okusolela ukuthi izizathu sokujama kwalo ingoba luyakonekta ke lolu hlelo yilesi sikhungo. Uhlaka olumela abafundi lesi sikhungo lo-EFF Student Command luthi njengoba lesi sikhungo namanje sisabhekene nale nkinga asihlehlisele ke izikhathi zezivivinyo zokuhlolwa kwabafundi. Njengamanje baqhutshekwa it's as if yonke into isibuyela back to normal but it's impossible ukuthi zonke izinto zibuyele back to normal while abafundi behlala isikhathi eside kangaka bengafundi almost 3 weeks wonke uyabo. So into esishoyo ke thina student leaders ukuthi isikole asenze sure ukuthi siyawahlehlisa ama test sihlehlise nama alokuzana ama exams kahle si-amende i-school calendar because akukwazi ukuthi ungasungafundanga sonke lesikhathi njengoba uzoqala nje inyanga sibayaqala u-test 1 sekuyabhalwa yonke leyo nto le abafundi bengakwazanga ukuthi bathole isikhathi ekuyisona sona esanele ukuthi ba-preparele for lawo ma-test lawo nama exams azoqala ngo-October yabo. So sinake isikole asenze sure ukuthi siyawahlehlisa lamalokhuzana lawa ama test nama exams so that abafundi bezoba naso sonke isikhathi sokuthi bafunde bayicije mase bebhala babhale into abayaziyo abayifundile. Enye ke izingqinamba abafundi abathi babhekene nazo kulesi sikhungo ukuthi abaphathi abakwazi ukuzwa izimvo zabafundi. Siyababhala
sibhala ama-emails sisethe even ama-meetings nabo into engiyazi ukuthi nge-management yala University of Zululand i-arrogant ngendlela esimangaliso yabo so even izinto esiyikhulumayo umuntu anganqeni ukuthi no siyibuka sifakele izibuko osoyenza nani but kuhambe igcine engasenzeki leyo nto leyo yabo so kwakona nje lokuqhubeka ama-classes isona isikole esicommunicateile sathi ama-classes azoqhubeka kanje even nakhona evaliwe ama-classes sasi-engagile ukuthi awamiswa ama-class yabo nakhona akathi kuma kancane ukuwamisa ngisabo lonto leyo kwaze kwaba kufika kwaba ukuthanda kwabo wayima bewamisa ngisabo mase extend ke futhi ke ukuma kwama class even though amanzi asebule on campus. Isikhungo University of Zululand sithi ngemuva ukuphazamiseka ukuphawula kwamanzi uMasipala uMhlathuze sibe lezindlela zokufaka amanzi kulesi sikhungo ukuze kuqhubeke ukufunda kanti ke lesi sikhungo sithi sinalo ulwazi lokuthi umuntu uphazamisekile kodwa lokho asikholwa ukuthi kungaphazamisa kangako ukuqhubeka ukufunda nokufunda kulesi sikhungo. Ungqongqoshe omnyango ozokubusa nokubambisana nendaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundi Sithula Sizwe Buthelezi uthi ke kubalekile ukuba kubuyiswe kokunembeza kwabesilisa lokhu ke kuyonciphisa izinga lobugebengu kanye nodlame olubhekiswe kubantu besifazane ukusho lokhu ke ngenkathi kuqhubeka komcimbi obizwa ngembizo yamadoda eMatateni eNewcastle lapho ke bekuhlanganiswe khona besilisa baqhamuka kuzo zonke izikalo zesifunda amajuba ngenhloso yokubungaza ke inyanga yabesilisa. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngezokubambisana nezomdabu KwaZulu-Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthi bazovuselela unembeza kubantu besilisa basemajuba. Besizovuselela unembeza namhlanje ukuthi abantu besilisa bakhule babe amadoda ngoba indoda iba indoda ngezenzo ngokunakekela ngokuvikela nangokuqikelela ukuthi ayihlanganisi nobugebengu. Ngakho ke kuyasikhuthaza ukubona amadoda emaningi kangaka namhlanje ezofakaza ngazwilinye ukuthi bayiqhelelanisa nobugebengu futhi bazokwenza konke okusemandleni ukuthi imphakathi yakithi kube imphakathi ephephile nezingane zikhule ngaphansi kwesimo sothando nokunakekela. Kanti Meya kaMasipala Majuba uThembelihle Mthembu uthi ziningi izinselelo ezibhekene nabantu besilisa. Ngoba siyazi iningi inselelo ezikhona ukungasebenzi kwabantu ikakhulukazi besilisa kubenza behle isithunzi ngoba moye engakwazi ukunakekela umndeni wakhe noma angakwazi ukwenza izidingo zakhe manje kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi njengomasipala sidlale i-social responsibility sisondele kubantu besilisa sisondele nama-group lawa vulnerable ngoba sinawo ama-programs ama-disability i-youth nabo abesilisa nabesifazane uhlelo lwanamhlanje bekuyilokho nje ukuzovuselelana onembeza ukuthi uma uyindoda uyiphatha kanjani emphakathini emndenini nakumuntu osuke uthandana naye noma ushade naye. Usihlalo wamakhosi emajuba inkosi uAyandazwane uthi bafisa kunciphe kakhulu izinga lokuhlukunyezwa kwabesifazane. Besinomhlangano engqungquthela nje lamadoda siyafisa amadoda ukuba elulekwe ukuthi engahlukumezi omama nezingane emakhaya futhi kube nokuncipha kwedakamizwa ngoba ukwakhala Alexander ukuthi amadoda mhlawumbe sinabo kakhulu emajuba afika ephuze bese ephuma ngemoto engena umgwaqo sithi singamadoda singamakhosi sicela kwehle lokho kubuyele phansi. Khona manjalo umkhuzi wamaphoyisa ngaphansi kwesifunda amajuba uGeneral Alexandra uthi izinga lobugebengu liyenyuka kulesi sifunda. Okuhamba phambili in terms of ama-sets asemajuba amacala okushaya siyathola ukuthi emajuba maningi amacala la uthola ukuthi ke omama bayashaywa izingane ziyashaywa nabantu njena abaxabana bodwa bephuma endaweni ezophuzo abanye uthola ukuthi ke bake baxabana bese bediba umunye amthole nje ehambele estradini bese athola ukushaywa njengoba silana sithe asibe nalomcimbi. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV eNewcastle. Sithishelele edolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kwekuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kusolo wokufika ngelokudlwengula abeMarch and March amashele samaphoyisa abasongoye bafuna kuhlehle izivivinyo.
Isekela kaNobhala weqembu iAfrika Mayibuye uMzwandile Goge uthi ke leli qembu seliqhamuke nohlelo lokugqugquzela uhulumeni ukuba aqashe laba abafunde bagogoda kodwa kabahlezi emakhaya. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uGogo uveza ukuthi uhulumeni kumele ke sebenzisane nezikampani ezizimele ukuzama ukulwisana nezinga eliphezulu lentshe efunde yagogoda kodwa ke hleli emakhaya. Izibalo ziveza ukuthi siphezulu isibalo sentsha efunde yagogoda kodwa ehlele emakhaya ngenxa yokuntuleka kwamathuba omsebenzi. Iqembu lezepolitiki iAfrika Mayibuye ithi izofaka ingcindezi kuhulumeni wakuleli ukuthi aqashe labo abahlezi emakhaya. Manje ke we will be embarking on this campaign whereby we are demanding the government to say we cannot have teachers abangasebenzi, we cannot have doctors, nurses, all professionals. This gives a different perspective of our country, whereby our professionals are not taken serious. And we are asking ourselves as an organization, what is going to happen to those undergraduates that are still in varsity while we have a long queue of unemployed graduates. Umzwandile Gogo ngomunye wabaholi beAfrika Mayibuye uthi uhulumeni kumele asebenzisane nezikampani ezizimele ukuzama ukulwisana nezinga eliphezulu lentsha engaqashiwe. Sikhona isombululo lana eSouth Africa umgogodla womnotho awukho emsebenzini kahulumeni kuphela. Kepha umgogodla womnotho ukhona phecelezi sibiza ngeprivate sector ekuyinkampani ezine potential enkulu ukuthi zingakwazi ukwakha amathuba emsebenzi. So sithi njenge-Afrika Mayibuye asikwazi ukuqeqesha noma sikhiqize ama-graduates angekakwazi ukuthi ayisebenze wona noma angekakwazi ukuthi ayiqalele imisebenzi engakwazi ukuthi ithuthukise iphinde yakhe amanye amathuba emsebenzi. So as Afrika Mayibuye we are saying, one, South Africa now needs to pay attention kwinto ye-black business solidarity. Sikhulisa kanjani lama industry efile sike sabona ama industry njenge mental industry sabuka nje even inkukhu poultry industry maningi ama industry asefile la eSouth Africa. Okunye leli qembu elikhala ngakho kakhulu uhlelo lwemfundo yakuleli njoba lithi kumele abafundi bafunde amakhono mabephuma esikoleni bangathembeli ukuqashwa kodwa bakwazi ukuzisebenza. Mayibuye sithi soqala nje kuona uhulumeni we cannot have skills or esikubiza ngama qualification that are not employable. That means nje we are moving for statistics in South Africa ukuthi sinama graduates awo HR awo 5000 ahleli emakhaya. The government should shift in our education system into a skill-based education. Lapho ezothi noma ungakwazanga uqasheka kodwa ngalesi skill usitholile kade ufunda siyakwazi lesi skill ukuthi uqale something. Intsha yakuleli ibhekene nosizi nomzima njoba isifunde yagogoda kodwa ihleze emakhaya. Ezindabeni z1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMkungundlovu. Umholi Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi ke naphezulu kwemizamo yokungcolisa igama leqembu nobuholi balo abukho kubufakazi obuxhumanisa nanoma yisikibheke isenze singekho emthethweni. uMalema bekhuluma kanje esithangameni sabezindaba besibanjwe leSentini eGoli namuhla. I-Economic Freedom Fighters ithi isinqumo senkantolo ephakeme yaseNtshonalanga Kapa sokumiswa kwesikhashana uphenyo lwePhalamende oluhlose ukususuma ngaMilitary Ramaphosa esikhundleni sibeka ke ingcupheni ukuziphendulela kahulumeni. Umholi waleli qembu uJulius Malema uveze lokhu njengoba kade kunesithangami sabezindaba eSentini eGoli namuhla. uMalema kuthi EFF ngokubambisana neqembu ATM sibefake isikhalazo kwinkantolo yomthethosisekelo iphikisa ke isinqumo esimise uphenyo lwePhalamende. Uthi ke iqembu likholelwa ukuthi ke loludaba kumele ke liqhubekele phambili ngaphandle ke kokubambezeleka. The EFF has never accepted that the President of the Republic must be treated differently from any other citizen when serious questions arise concerning the hiding of large amounts of foreign currency and the illegal circumstances surrounding the theft at his farm. The Constitutional Court, in the judgment concerning the EFF challenge relating to the Section 89 vote on Phala, dealt with the constitutional framework surrounding the parliamentary processes. The EFF, therefore, regards the recent decision of the Western Cape High Court as deeply concerning. The majority of the full bench granted President Ramaphosa
an interim interdict preventing Parliament Section 89 Impeachment Committee from proceeding with its public hearings pending the determination of its review application. Malema uphinde wavikela ke-EFF ezitsolweni ezahlukene bibhekiswe kuzona. Utheke naphezu kwemizamo yokungcolisa igama laleli qembu nobuholi balo abukho kubufakazi obuluxhumanisa nanoma isiphi isenzo esingekho emthethweni. Despite all attempts to cast doubt over the organization and its leadership, there's been no evidence that ties the EFF to any wrongdoing, and this is a fact we remain proud of. We encourage the Commission and its evidence leaders to rely on evidence and drawn from verifiable and credible processes of the law and legal institutions. Tabloid journalism and speculations by media outlets who have proven vendettas do not constitute evidence, and the use of news articles as evidence by such credible commission only serves to undermine the credibility of the process and turn the Commission itself into a weapon of propaganda. Leli qembu ke liphinde lamemezela ukuthi ke sekulungele ukungenela ukhetho lolimi lwasekhaya lwango-2026 ngokuphelele. Yathi ke izimisela ukunqoba nokwandisa ukweseka kwayo ezweni lonke. Ezinye zezinto ezihlupha kakhulu emphakathini izinto ezifana nogesi kanye ke namanani aphezulu okubiza kwawo. We will end unnecessary charges associated with prepaid electricity and restore municipal control over electricity billing and distribution. We will also establish dedicated rapid response technical teams capable of responding to electricity faults, outage, transformer failures, and infrastructure breakdowns within a maximum emergency response time of 1 hour. Additionally, we cannot speak about economic freedom while our municipalities remain centers of consumption in state of production. Umsunguli wenhlangano iThembanjilo Foundation waseMgungundlovu uThembanjilo uthi ke sebehambele kamazwe ahlukene aphesheya begida ke ingoma neqembu Pride of Africa. Ekhuluma ke nethemba lezindaba uNjilo uveza ukuthi lokhu ke kuyindlela yokususa intsha ezitweni ezingalungile ezifana ke nezidakamizwa. Leli qembu ke lisanda kubuya ezweni iTurkey nalapho ke lilale khona indawo yesine. Ingaphezulu kwama-20 intsha eyingxenye yeqembu lendlamu laseMgungundlovu elibizwa ngokuthi Pride of Africa. Leli qembu selihambele amazwe amaningi aphesheya ahlukene lincintisana namazwe ahlukene kamuva nje belihambele eTurkey nalapho lilale khona indawo yesine. Umsunguli waleli qembu weThembanjilo Foundation uThembanjilo uthi lokho kuyingxenye yokulwisana nesidakamizwa entsheni. Bayithile nakulokho ke siya khona kwi-competition bese compete nama-countries awu-60 agcina ke so-45. So into ke ngiyenze ke ngithathe izingane lezi ezikhona ezixakanisekile nezithanda ke ukusizakala. Inhloso ukukhipha izingane nokuqoqa izingane kuzinikeze ithuba ziphume kuyidakamizwa nasekukhathazeke nje entweni eziningi. So ke ngikhuluma nje kule program khona sebathola ama-contract ko-London. Ukhona nje umfana oseshow uvele inkosini wathola icontract eVietnam wabuye usomashishini nje khona eshow. So ke le program isiza kakhulu. So ke ngithi ke lokho ke sithema siseTurkey ke ngathatha abantwana ke sihamba saya khona sifike senza kahle kakhulu ngoba ama countries esicompete nawo ade u45 kuloma countries awu45 nganitshela isimanga bantu bakithi 1KZN ukuthi sesithole nama invitation Algeria sifuna Mexico yasifuna ngome nje Italy yasifuna sebesendela ama invitation ukubuka into yenziwa izingane zakithi ezincane. So eSithembanjilo Foundation kuningi esizokwenza kulama programs ukuzama ukudakula izingane kumanje njena ke ngizama ukuhlanganisa into eMarimba dance la ngifuna ukuthola khona equipment la ngizofundisa khona izingane kodwa inhloso yami ukuzama ukuthatha lezi zingane zisemgaqweni ngoba uNjilo uthi kumele intsha kube khona ebamatasa ngakho ukuthi gweme ungena kwizidakamizwa. Kungalula kakhulu uma umuntu omusha kukhona into ayenzayo engamhlalisi phansi uyakwazi ukuthi aphume kwizidakamizwa ngoba uyajima thina nje basisina nje nakuyajinywa ngempela lapho ba 45 minutes ushaya singaphumulile stage. So akabe sakwazi ukuthi aye kuma drugs. So i-art sport sacela abantu bakithi nikwazi ukuthi nilekelele izingane zikwazi ukuphuma. Ngisho lonto nginobufakazi qhawe lami ngoba nginengane yami la sibona wami intombazane yenza i-doctorate manje angazi ngikhokhe ngisho isente university ngoba wenza isport. So wangena kwisport udlala i-netball nako TV uyaphuma. So ke lonto leyenza kube lula nawe ke mzala uyidedile ngani mathenzi athenzi sport ikwazi ukuthi yenze ngendlela eyiyona kodwa lenhlangano
iphinde yanxusa kakhulu usizo kwizinhlaka ezahlukene zikahulumeni njengoba kudingeka imali yokukhokhela izindleko zohambo uma belibangisa phesheya. Iyona into engayicela kakhulu ukuthi inhlaka zahulumeni ake bazinikele ngoba lento lena iyasiza. Ake ngibeke nje uma silena suke siyomela iSouth Africa. Mhlambe benibuka nama flag yonke into wonke ama countries amanye kufika o minister o president obani and ome so ke thina lemzansi ukubona ukuthi nje na ayikakazwakali kahle kakhulu kodwa siyathemba ukuthi ukuhamba kwesikhathi ke izoba khona ke uDSD national ukwazile ukuthi asilekele sakwazi ukuhamba nomgungundlovu district municipality bakwazi ukuthi basilekele kodwa ngicabanga ukuthi keneke ukuhamba kwesikhathi obasebeyibonile hayi ngicela ke bazinikele kakhulu ukuze sikwazi ukusizakala izingane sikwazi ukushintsha ke izingane zakithi nezwe la kanti unjilo uthi usazoqhubeka nokuqoqa intsha ukulwisana nentsha ezohlala emgwaqweni ngenxa yesidakamizwa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthabani Maphumulo eMgungundlovu. Siphinde futhi sikhokha umoya sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli ubusabukeleka izona indaba ze-1 KZN TV sikhumbuze ke obekuyizona ezihambe phambili osukwini namhlanje. Kusolo wokufika ngelokudlwengula abe-March and March amashele samaphoyisa abasongoye bafuna kuhlehle izivivinyo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakulelo 16.69 cent amaqhathiswa edola laseMelika liwe 22.27 cent amaqhathiswa nopondo waseBritain u19.11 cent amaqhathiswa euro lase-Europe igolide lona $4,035.40 cent ounce welangahluziwe wona u$90.74 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi Durban City uKhalil Ben Yusuf ugabeke ngabadlali asuka nabo kwiKaizer Chiefs empini yokubamba ke ibanga elide kwiCAF Confederations Cup. uKhalil uqashwe iCity emasontweni adlule ezovala ngesikhala sikaPitso Dladla oshike eyiwinele indebe yeNedbank Cup wajoyina ke iLamontville Golden Arrows. Lo mqeqeshi waseTunisia uchithoke iChiefs obeyiqeqesha ngokubambisana noCedric Kaze waseBurundi unejoka lokubeka iCity kwelinye izinga. uBen Yusuf usebenza nabadlali ababaqeqeshi eNaturena okunguGustin Sereno noTeshin Morris. iCity ke izovula ke isizini yeBetway Premiership ngokubhekana ke neSekhukhune United eMkhulong Stadium ngomgqibelo ntambama. Lo mdlalo kuzoqhatha uBen Yusuf noKaze ebebethenjwe ke ngamaqhinga okubuyisa ke izinsuku zenjabulo kwiChiefs. Nasi ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeliza kuqhubeka sikuphathele zonke usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile